Ngiyafisa ukudlala emsakazweni njengabanye abaculi. Ngiyafisa ukudlala emsakazweni. Oh anamali, oh anamali, awungeke ngiyekele nomculo. Ngiyela khona. Ngiyafisa ukudlala emsakazweni. Oh anamali, oh anamali, awungeke ngiyekele nomculo wami. Ngiyela khona. Ngiyafisa ukudlala emsakazweni. Nami ngiyafisa ukudlala emsakazweni njengabanye abadumile. Ngiyafisa ukudlala emsakazweni. Nami ngiyafisa ukudlala emsakazweni njengabanye abadumile kodwa. Ngiyafisa ukudlala emsakazweni. Oh anamali, oh anamali, ugwazela abasakazi. Nami ngiyela khona. Ngiyafisa ukudlala emsakazweni. Oh anamali, oh anamali, ugwazela abasakazi. Nami ngiyela khona. Ngiyafisa ukudlala emsakazweni. Nami ngiyafisa ukudlala emsakazweni njengabanye abaculi. Nami ngiyafisa ukudlala emsakazweni njengabanye abadumile kodwa. Awungixoxele, ngixoxele, ngixoxele abanye ngale ngoma, ngeke nangenza lutho. Awungixoxele, ngixoxele, ngixoxele abanye ngale ngoma, ngeke nangenza lutho. Yazi ngeke nangenza lutho ngale ngoma, ngeke nangenza lutho. Awuzixoxeli impela wenza ngani mfana? Ngiwenza ngani mfana? Awuzixoxeli impela wenza ngani mfana? Ngiwenza ngani mfana? Uthe mawufika emculweni, Mawufika emculweni. wena wafika nengoma enamandla. Ngiyakhala babhemi. Wenza ngani mfana? Uthe mawufika emculweni, Mawufika emculweni. wena wafika nengoma enamandla. Ngiyakhala babhemi. Wenza ngani mfana? Awuzixoxeli impela wenza ngani mfana? Ngiwenza ngani mfana? Awuzixoxeli impela wenza ngani mfana? Ngiwenza ngani mfana? Uthe mawufika emculweni, wena wafika nengoma enamandla. Uthe mawufika emculweni, wena wafika nengoma enamandla. Awu suwanini wemadoda, khuluma nabo mdaka omnyama, inkuzi kayisemkhulu magedu mavula kuvalwe ndude emnyama ngombala kontsizana ntombi zimhlophe enhliziyweni. Tsingize emnyama yakhala amandebele ayazayisa kwamhla ifika lekwela kwamthwakazi nanani woliselesele yakhe endleleni zeyinyamazane temba ubuqili bakhe emfungu dadewethu isicelo bafana benjenolaka anishaye ishi jiya hawu ishi danga danga qhathwe phansi etsholotshoko lamapikankani komntwana dlani inkobe mina ngizodla inyoka kwamhlaba ugcwele inzondo ndoda nendoda ne-okapi yayo ungazodlala la bafana benjenolaka anishaye ishi jiya hawu ishi danga danga. Hawu sekunjalo sikhohlakalisa umfana wawuzibiza ngenkosi yomasikandi komntwakazi wawuthi kuyoba njani xuphuxuphu mkhaba womona kwi-ofisi abanye besho ngomkhaba wemali kazilingizwani leli vondo leli. Ngizwa abanye bethi libonakala makunqunda amehlo emcimbini kuvele kumoshakala inhlezi. Kuthi angiphume phandle ngimemeze ngitshela izwe lonke ukuthi wena usuphenduka umama sibhoyi inkunzi kakhamisa ngithele. Sesingajika nje sikubize ngogeza sidle kungabi indaba zalula. Bafana benjenolaka anishaye ishi jiya hawu ishi exact. Hayi kwaze kwanzima madoda. Ngikhuluma lezi ndaba ngithukuthele kabi hawu nango omunye. Uphicaphica ngesalwazi sami sezimzimu elimazinyo mabili abathi abanye. Sibhuda siyazenzela kugogo kaziyo nethaneni imvula kuvela amahlaza. Awuthi ngithule kwezothiwe ngikhuluma kakhulu kodwa hey okwenu. Bafana benjenolaka anishaye. Ishi shiya hawu ishi nakho. Mina ngiyisihlahla esamile ekhunjini lomfula ehleli siluhlaza imihla nemihla, woza nawe uzozama mhlawumbe uzokhuluphala ngoba yabona isimo ngathi kucayi lapho kuwe. Sagwaca sihlala emafusini awonkolovana basakhela uzungu bezama ukuzivimba okhani nonsika webhedidi bamnyoni behluleka. Yimi wethu kufa kwenja kona kwabathi ufile umgodoyi bakhohlwe imisebenzi yayo emihle. Kunze ezipha amanxeba ngokuyinyenyela ngoba sisaba ukuyiqonda. Mvubeli wenhlama kwazise pitbull phela upheka ingoma emnandi yeyi zenza giyi insizwa uzwe nje. Umpondo zephela umfokazithe enkalanga kodwa mina ngithi umpondo zephela yihlabe ziyahaqaza uzigqimula ngqimuzogqimulana sigqimgqimu wayigqimula leyo. U-Anele umfokavundle eshitatshawa 50-50 bafazi namadoda kuyalingana kodwa hhayi emzini kababa. Ubhalansi umfokanditshi komhlathi, uLinos umfokasibanda kosonlota, uNkosinathi uSigonondo Ignatius amadodana kababudube kwamangama, uSamuyeli umfokasikhulu kumzukulu kwamasuza kochino, uTrust Dleyakho umfokancuba kwamagama, uDalisizwe umfokamhlanga enemane, ziphula amathambo evagazini, Unqobile Sibanjani umfokandlovu ekhesi, u-Abheli Maqobe eluwagweli laphana, hhayi inkosi phela le manje. Usikeyi sensimbi into engagobi inhloko sidalwa umfokasithole efolosi, uNebhu umfokamgobe evunda, Clifford Mnengiwa phansi emaswingo, uGodfrey erutenga, uBevan umfokachume hontola, uNkosikhona isinqamu sodixedikile, uRobert umfokankomo kosimanje, uDumsana umanzi ekofi lapho umfokamalisa, hawu kodwa madoda nomoka umzaca, umehlo emamba kamalisa untomzi mkhotha phansi njengoshukela, uyiheza umfokasibanda esanzuza ePlumtree, uZondo umfokamoya enanda, ithole lenjomani komakodola, kube nguncedisi lapho enkalanga umfokamvundla, hhayi akube njalo madoda. Uzwa lezi ndaba uyitshela inhlamvu yelanga yaphuma mhla insuku zili-15 ngoZibandlela 1991. Hawu awuzwe nje iskimu engiphusha ngaso lo nyaka. Esiginxini umapotoza umfana wamthatha kwamaphumulo ngithi bapotoze mfana ngoba vele ujayele ukubapotoza. Kanti kubhasi guitar khona ubakhulule lapho umfokamathe nakunkostina nkunzi. Emshinini ukhona uThulebuka laphana inkosi yamagoso umfokambhele, hhayi ngiyabonga madoda umsebenzi elingenzele wona sizwa nje lesikimu sivutha amalangana. Yebo yababa. Nje wenza ngani mfana? Uthe mawufika emculweni, wafika nengoma yamandla, fike yaxaka ababhemi. Wenza ngani mfana? Uthe mawufika emculweni, wafika nengoma yamandla, fike yaxaka ababhemi. Wenza ngani mfana? Nje wenza ngani mfana? Anti wenza ngani mfana? Uthe mawufika emculweni, wafika nengoma yamandla, fike yaxaka ababhemi. Wenza ngani mfana? Uthe mawufika emculweni, wafika nengoma yamandla, fike yaxaka ababhemi. Wenza ngani mfana? Uma ngibhekile yazakekho ngamelana nawe, uma ngibhekile yazakekho ngamelana nawe. Etsholotsho bayizile, bayizile ngeke bakwenza lutho. Ekhezi bayizile,